Sanibonani Nijani, welcome back to our YouTube channel. This is your channel and everybody's channel. Nkosika ebusayo isilo asikhona njengamanje uMisuzulu usephinde wakhipha ke usuku lakhe lokuthi lokushada noma lokucaca nonkosazane uNdlunkulu Nomzamo Myenzi. Zikhumbula ukuthi lake lakhishwa usuku ukuqalwa lo nyaka lo, kodwa kwagcina futhi kuphelele emoyeni ngoba unkosikazi lona omunye wesilo wokuqala waseNewcastle wahamba waya lapha enkantolo kaMayisela wazama ukumisa umshado. Wathi meqeda lapho ke ngathi wagcina ephumelele, kodwa futhi ke waphumelela waphinde futhi kwathi inkantolo yathi inkantolo cha bangaqhubeka abashade isilo kanye noNomzamo Myeni. Kwase beyixabanela bona ke bebodwa ke bagcina bengazange bashade, umshado waphelela emoyeni okanye sengathi umcaco. Usephinde ke wakhipha futhi olunye usuku elinye date njengamanje isilo esibusayo sokuthi ke seku official njengamanje yena noNomzamo Myeni sebeyacaca. Kodwa okudidayo ukuthi le ndaba le ukuthi kuyacacwa yeMisuzulu iNdlunkulu abayikhuluma kuthiwa ke yize imbubi noNdlunkulu abane abalotsholiwe kuthiwa bonke abakaze bacace. Kuthi imbubi yaqala ukulobola ngo-2021 kodwa kuze kube namhlanje akekho uNdlunkulu osesinile. Kuthiwa ngasiqaleni kalonyaka nje wasishilo loke lakhonja usuku eduzo udwendwe lesilo nomunye woNdlunkulu kodwa lwagcina lungazange liphumelele. Okhulumela isilo kumntwana uThulanzulu uthe ayikakhulunywa eyemicaco. Angifuni nje nokuthi ngize ngithi ngiyaqala ngiyaphendula ngoba le asikaze siyikhulume nokuyikhuluma kusho uThulani. Noma ngingathiwa kukhona induku efihliwe emqubeni, ngabe lo nduku ifihlelwa ngisho nathi balapha ekhaya. Imbube iganwe nguNdlunkulu uNtokozo Mayisela Zulu ozinze kwaNkomoya. Isilo noNdlunkulu kaMayisela babopha ifindo likaSofa Silahlane enkantolo ngo-2021 nokwalandela ukuthi isilo sizishaye zonke siphinde sembese abasekhweni laso eNewcastle. Kuze kube namhlanje uNdlunkulu kaMayisela akakaze acace. Umendo kaNdlunkulu uke wabhekana ke nezivunguvuku njengoba nasekuqaleni konyaka imbube yafaka isicelo sokwehlukanisa emaphepheni asenkantolo. Imbube yathi umshado wayo noNdlunkulu ngeke usalungiseka. Nokho imbube yagcina isihoxisa ke leso sicelo sayo sokuthi ifuna ukuhlukanisa nokaMayisela. uNdlunkulu wesilo wesibili uNozizwe Mulela oyisikhulu sebhange eSwatini. uNdlunkulu uMulela ubekwe esigodlweni okuzalwa kuso isilo kwakhengela amankengane. Kuthiwa ke yena uNdlunkulu Mulela lo walotsholwa ngo-2022 akakaze naye asine. Uye wanyamalala impela engabonakala emkhosini yaseNdlunkulu kwaze kwaba nembiko ethi ucu alisahlangani. Kodwa ngasekuqaleni konyaka wakhipha istatement lapha isho khona ukuthi akawushiya umendo wakhe muva nje usiyabonakala ke futhi emkhosini yaseNdlunkulu. uNdlunkulu wesithathu wesilo uNomzamo Myeni wasesigodlweni eMachubeni. Imbube yacela isihlobo esihle kwaMyeni eJozini ngo-2024. Ngasekuqaleni konyaka kwabiwa ukuthi imbubi izokuya koMbese ekhweni layo bese ziyawushaya. Kwase kubekwe ngisho usuku kodwa kwabuye lwabhuntshwa futhi udwendwe. Kuze kube namhlanje akacace ukuthi luzoba nini udwendwe lukaNdlunkulu. uNdlunkulu wesilo wesine uSihle Mdlulu wasesigodlweni eMashobeni. uNdlunkulu lo uzalwe ebukhosini bakwaNdwandwe eMpumalanga. Kulezi nsuku ke uNdlunkulu uyena obonakala kakhulu eseduze kwesilo emkhosini yaseNdlunkulu. Kuthiwa noma isilo siyaphesheya sijwayele ukuthi sihambe nayo uSihle. Imbube yathumela abakhongi ngasekuqaleni kwalo lonyaka yathembisa uNdlunkulu ngesikhathi somhlanga waseSwatini ukuthi sizomthatha simlobole siphinde simcacele. Kuyaxaka manje ukuthi okhulumela iNdlunkulu uThulani akazi ukuthi uyashada noNomzamo Myeni kule nyanga. Isilo samabandla sesiyikhiphile idate sayibeka but akekho wazi iNdlunkulu. Hayi guys ke besithi nje akusikele kwejiya ukuthi indaba yemishado noma yemcaco isilo samabandla uKingswell ithini. Akanamfazi njengamanje uyabathatha bonke uyababeka lapha kodwa akekho kwacacula bonke yabathembisa.
Kodwa kungenzeka ukuthi kujikekele kuNomzamo Myeni-ke agcine ngempela ecacile.